Sasho sangena thina singalala endleleni nazi indaba ze1 KZN TV ehamba phambili namuhla. Kubungazwa impumelelo kaNdlunkulu kwaLinda uZulu. Eyasere inkonyeni ekhana ngemfucuza kanti wasondini kuyokuhlomisa abantu la. Nina bakombombo usho umnyama siyakhuleka kwindaba ze1 KZN TV zifunde uphilani wakacebe khona. Kube injabulo yodwa kubanje kumkhuleko obuhambisana nombungazo kaNdlunkulu weSolumdlokombane okungundlunkulu uthandekile eMandlovu uZulu okwethweswa ke Mnyezane iziqu zobudokotela kwezokuphathwa kwamabhizinisi iNyuvesi UKZN ngesikhathi ke kunomcimbi okwethweswa kweziqu ngenyanga edlule. Lo mcimbi obubanjelwe ke sigodlweni ke sakwaLinda uZulu wakwaNongoma kanti ubuthanyelwe izicukuthwane ezahlukahlukene. Umcimbi okubungaza ukuthwesa iziqu zobudokotela uNdlunkulu wesine weSolumdlokombane uthandekile Ndlovu uqaleke ngenkonzo yomkhuleko wapheke sekulandela ngomcimbi wokubungaza ubuhanjelwe kamalunga seNdlunkulu kanye nezicuthwane ezahlukene. Ngibonga kakhulu kuni nonke nibaluleke nonke ngendlela emangalisayo. You've made my day and my day is your day. So achieving is not just for myself but for us all here. So ngiyabonga kakhulu. The journey was not a smooth one, I promise you. Ngithi we uzongilungisa uDr. Khanya uProfessor Khanyanga le. Ngithi bakithi awunanguzondo wakithi. Inkinga bakithi uzonde ake ngisale kahle. I'm in big trouble. Now my questions are sure your research questions, no research objectives, ofanele kumeshe kuhambisane le topic nabo bonke. Ukubuza ubhekise phansi ubhekise phezulu ubhekise le nale. Ngempela it's true. You even wish to change the topic yakho. Ubona ubuza ukuthi what will it cost for me to change this topic? Ngoba ngathi this topic ingifake enkingeni kakhulu. But what happened? Guys, right impela, it's the best. Stick on. Ubonje nje ngasenkingeni bakithi. So kubekezeliwe bakithi. Ngiphathike. Ngicine ngasazi noma mhlambe iaudiology yini masha abantu aniyawazi ama-ologies. Noma uba mdala yini uzoyifunda into uthi masterishile. And in no time when you revisit it, that usuke washaya ibreak ethile akusekho lutho yare clean slate kuleyo nto uphinde uqale phansi. uNdlunkulu uthandekile Zulu wathweswa iziqu zobudokotela esikhungweni semfundo ephakeme eUniversity of Zululand emkhakheni weBusiness Administration. Ngokucwaninga olumenze wazuza lezi ziqu ubebheka ukusebenza nokuthengiswa kweStevia ebambeleke ushukela wemvelo eKenya ukuthi ngatshalwa yini eNingizimu Afrika ngenhloso yokuthengiswa ukuthuthukisa kumnotho. Ngibonga kakhulu my supervisors, senior supervisor uProfessor Khanyanga le uMcDonald, ngibonge kakhulu kuProfessor uNzimakwe, ngibonge naku Dr. Zondi. I think it's high time they pay. You know, awukhulumi nje nomanje kuNdlunkulu. Awuthi mama kuvela umake nje ushaya overhead. Ubususuthi I must go over it again. I must add, I must remove. Kube ngathi ngane ngibhaleke ngithi fuhlu okuningi. Bese sekuthiwa no. Start afresh, reduce. No, this is too much now. I don't know. It's too much now. It was too little. Now it's too much. Now kanti bafuna ngempela. Ngondo ngiyeke kona ngifuna ngempela la. Indlunkulu ithi uNdlunkulu uthandekile Ndlovu Zulu uyisibonelo. uNdlunkulu njengoba eminyakeni yakhe ekwazi ukuthi eyinikeza ithuba lokufunda nolukuthi aqonde kahle izinto uyisibonelo eNdlunkulu ukuthi ukufunda akukhulelwa noma ngabe ubani usenalo ithuba lokufunda. Kodwa kwesibili uNdlunkulu wenza isifundo sokuthi uyakwazi ukubonga ngoba lento ayitholile naye siyazi ukuthi uphuma ebuzimeni obungakanani
uNdlunkulu emva kuba behanjelwe umyeni wabo futhi kakhulukazi yena owahamba naye wabuya esebuya nempahla inkosi sihambile kodwa wabeka phansi konke lokho wathi qhubekela phambili so ke ukubonga nokwazi ukuthi ngiphumaphi namhlanje ngombonga uNkulunkulu kuyisifundo esikhulu kithi leso Ezindabeni ze1 KZN TV kuba inkosi enhle Mthembu kwaNongoma. Izwakalisa ukukhathazeka emeya kamasipala seRenkonyeni uZodwa Mzindle balisa ngamanabukeni ingane alahlwa isinoma kanjani agcina selimaza ingqalazinda kahulumeni aphinde ashiye iphunga elibe emphakathini nakwimvelo. Umzindle usho kanjena ekhuluma kwengxoxo kuguquka kwesimo sezulu ebibanjwe lehholo laseVungu ogwino seningizimu nelekamthani. Umasipala iRenkonyeni ubambisene nenhlangano yohulumeni basekhaya baseningizimu Afrika iSALGA baphume umkhankaso ukuqwashisa imphakathi ngokuguquguquka kwesimo sezulu. Sizokwazi ukuthi siphume semphakathini yethu ncenxa siyoyazisa futhi ukuthi kubaluleke kangakanani ukuthi sigade lento ye-climate change ngoba niyazi njengoba nani nebahlali bale Renkonyeni ukuthi sike sa-affecteka kakhulu okuze kwagcina kudlula nempilo zabantu. Lokhu kokwenzeka namhlanje kubiza ukuthi sonke sisebenzisane umuntu angahlala linde umkhandlu ukuthi iwona okufanele wenze ushintsho but ushintsho silenze sonke la sisuke sihlezi khona endaweni esikuzona ezinazi ukuthi iRenkonyeni ihlanganiswa abantu abahlala edolobheni phinde kwabantu abahlala emakhaya. Sonke ke kumsebenzi wethu ukuthi asikwenze lokho ngoba imfucuza noma udodi lo abakulahlayo kuyasiphazamisa thina kakhulu eziRenkonyeni ngoba yama drain ethu agcine evalekile kungakwazi ukuthi kusebenzeke. Ubona amanzi sentanta kakhulu emgaqweni ngaloso sikhathi amanzi mangabe ehlele emgaqweni umgwaqo yalimala abuye kumuntu azothi umkhandla wenza ilutho bukani imigwaqo ukuthi njani manje kanti ukungcola esikwenze sonke sicontribute sisonke. uZulu uthi kuningi abalekelela umasipala ngako ukuze kufundiseke abantu emphakathini. Uhlelo lolo lenziwa uSALGA oku South African Local Government Association usebenzisana neRenkonyeni kube umasipala esukhethile njengoSALGA ukuthi sizowulekelela ekubhekeni izinsimo zenhlekelele ezenzeka kulo masipala walapha. Siyazi umasipala walapha uhlaselwa kakhulu izimvula nemoya enamandla elimaza impahla kanye nemizi yabantu. Lama interventions maningi kayenzakalayo. Siyazi ukuthi there is training eyenzelwe for amakhansela ukuthi azi ukuthi yini climate change. Sesivumelene lapha ngaphakathi futhi nomeya wakwazi ukuthi provide guidance eshoyo ukuthi bazoshintsha ama-ward committees kube iwona inhlaka izona ezolekelela nge-climate change ukuze sheshe sifike kuwo wonke umuntu emphakathini wonke ama-ward alapha eRenkonyeni. Imeya yomasipala iRenkonyeni uthi ukuvimba izinhlekelele ezidalwa ukuguquguquka kwesimo sezulu kuwumsebenzi wawona wonke umuntu. Kuyadinga ukuthi abantu esibalidayo noma esibahola sibafundise ngokubaluleka. Ngize ngasho la nodadewethu nomama ekhaya abakhona nasemadolobheni sicela basilekelele kakhulu entweni yamaphampasi ngoba iyasilimaza. Uma ngabe sengene kwi-drain akusakwazi ukuthi kwenzeke lutho amanzi akasadlula. Siphinde futhi singakhohlwa ukuthi nalokho okuncane ukulahla inaliti phansi ungayilahla endaweni eright iphinde isilimaze nakufisho olwandle ngoba ingaqala phezulu endaweni esikuzona but konke kuyahamba kuyolwandle kugcine sekwenza ukuthi imvelo iyonakale kakhulu ofish bagcine sebengasaphili khona lapha olwandle. No Chepis ke Nkosi yami umncane unjalo siyacela bangalahli noma kanjani zincane izinto ekumele sizilungise ezokwazi ukuthi senze sibe kahle. eRenkonyeni sifisa nje ukuthi sibe ugo green ngendlela singawubhala emaphepheni kuphela ukuthi sifisane umbono wethu but kube into esizoyenza esoyikhuthaza futhi kuma road shows esowahamba njengoba siqala inyanga kaNovember sizobe sihamba nabo abazobe bebachazela abantu ukuthi sicela ukuthi baziphathe kanjani. Ntando yenkosi Dlamini ezindabeni ze1 KZN TV ngibika ngisevungu. Imeya kamasipala soLundu Wilson Ntshangasa uthi intsha esuka emakhaya aswele izokuba ke sethubeni lokuhlomula oxhasweni lalo masipala lokusiza ngencwadi zokushayela zamahala. Umkazi ubeke kanjena ngesikhathi nomasipala wethule ngokusemthethweni uhlelo lokwelekelela intsha yasondini ngethuba lokufundela incwadi zokushayela. Udaba lokuntuleka kwamathuba omsebenzi kuleli lungezinye zezingqinamba ezinkulu esabhekene nentsha kanti ke nendawo yasoLundu esemakhaya ibhekene nayo lengqinamba kwazi sazikho ezimboni kule ndawo ukudala amathuba omsebenzi kubantu basemphakathini. Lokhu ke sekuphoqe umasipala wasondini usukumele phezulu udaba lokusiza intsha evela emndeni edonsa kanzima ngokuthi elekelelwe ngezincwadi zokushayela
kwazisa abaningi abafaka izicelo bagcina bengaqasheki ngenxa yokushoda kwezincwadi zokushayela. Masilontsha lolu hlelo lokuthathela abantu ama-driver's license, sinethemba lokuthi abayogcina bengama-beneficiaries yilaba vese abaqondeneyo ukuthi babe ama-beneficiaries alolu hlelo. Esizokucela la sizonikezela wonke umuntu ithuba elilinganayo lokuthi azuze. Njengoba nje uLundi lunamawadi awu-24, kusho ukuthi iy'ngane noma ama-beneficiaries ayogcina ecoshile la abantu abangu-48 abaqhamuka emawadini awu-24, kusho ukuthi abantu ababili ewadini. Kanti-ke umgazi ube secacisa ukuthi lolu hlelo luzosebenza kanjani ukuhlonza intsha efanele ukuhlomula ngale ngqayizivele yethuba. Uma ngabe sekushayile 31 October la kwamasipala kuzoba ne-manager ey'ntathu. Lezo manager lezo zobe zi-selection committee eziyobe itomula lapho ziyophala qali ama-applications ziwahlukanisa ngokwamawadi, ward 1 up to ward 24. Bese-ke bayacubungula-ke each and every application, babone ukuthi kulama-application lawo awu-20 ngenza example, awu-20 aqhamuka kwa-ward 14 konje bangaka abesifazane, bese bayahlukanisa abesifazane nabesilisa, bese bebheka ama-motivations lawo. Hhayi kangathi lo sisi lona impela uye odingayo kulaba bonke labo sisi bakwa-ward 14 bambeke eceleni, bese beza kulaba abesilisa. Hhayi sengathi lo bhuti lona uye odingayo kulaba bantu, bese bembeke eceleni, bese bethatha labo bantu ababili. Ezindabeni eze-1 KZN TV kubika uSiphamandla Gumede, ngise-Richards Bay. Asithi ishelele iy'tolo nenebeselo siyabuya futhi nezinye zindaba. Asibonge siphinde sinamukele futhi kwindaba ze-1 KZN TV nazo kuzona ehamba phambili namuhla. Kubungazwa impumelelo kaNdlunkulu kwaLinda Zulu eyaseRenkonyeni ikhala ngemfucuza kanti owasondini kweyokuhlomisa abantu layo. Umphathi kamasipala wesifunda samaJuba uNandi Dlamini usenxusa ukuba kumphakathi uyekele ukuyixhumela ompompi ngokungekho emthethweni nokuba kusheshe ubike uma ngabe kukhona ompompi noma amapayipi amanzi aqhumile emphakathini. Umalandela usho kanjalo ngesikhathi ke kuqhubeka ukuhlola ukulungiswa kwenqalazinda yamanzi endaweni yakwad 13 kanjalo nokwad 11 eDannhauser ngaphansi kohlelo lwameya i-Operation War on Water Leaks. Kukhuthaza ukuba umphakathi uye kuzixhumela ompompi ngokungemthetho. Umphathi kamasipala amaJuba uNandi Dlamini uthi ukuxhuma ngokungemthetho kwenza abanye bengakwazi ukuthola amanzi. We look at the capacity, yes, scheme leso, and many a times, scheme capacity also is to accommodate stand pipes, meaning communal pipes. So maybe bengena ku infrastructure be connector, yenza ukuthi reduce supply yamanzi. Kutholakala ukuthi abanye abantu basakwazi ukwathola amanzi ngokhona alahlekayo endleleni. It's like ayantshontsheka endleleni angafiki where they were intended to go. So it's always advisable ukuthi imphakathi yethu understand ukuthi asiwenza ama-yard connections primarily because scheme capacity yaso ayivuma ukuthi senza ama-yard connection, ivuma ukuthi sibe nama-communal stand pipes. Uma beqala besenza lokho kukho semthethweni lokho, kungekho semthethweni nje kwenze ku-affecta neminye imphakathi ukuthi ngabathola amanzi ngendlela bekuhleleke ngayo. Uqhube ngokuthi bakwazile ukulungisa ingqalasizinda eningi yamanzi kuward 13 kanye noward 11. Namhlanje ngicabanga ukuthi umeya ubonile ukuthi akenze revive iprogram yakhe beyiqalile from last year, which is War on Leaks. Kulapho ke sihamba khona imphakathi yethu where we identify ama leaks and sibese siyawavala nje on the spot, on site, being led by our political principals. I think ke iyabagqugquzelela nabasebenzi ukuthi miphuma i-political principals, political office bearers zikhona nazo lapho kusebenza khona siyakwazi ukubona nengqinamba abasebenzi ababhekene nazo. For instance,
instance babedinga additional vehicles siyakwazi ukubona on the spot ukuthi badinga lokho kanti lo siyakwazi futhi ukubona ukuthi no lena iproblem indala mhlambe 10 engakhe siyakwazi ukuba accountisa even as well on the spot so kubalekile ke for instance we had that standpipe there. It's a communal standpipe, as you can see, it's concrete, however umpompo ubulika kuphuma amanzi, so that is water loss, which is also not allowed. So fanele siwavimba ama water losses, but also la manzi siwatreatile mose but ayalahleka. Sibonele ukuthi umphakathi uze wathatha a stone wabeka on top of umpompi wenzela ukuthi noko amanzi angaphumi kakhulu, and we saying that is something that should have been attended a long time ago. Uyabona, but sibonile on the spot, we're able to resolve it. It took us less than 15 minutes. Kanti Meya lo masipala uThembelihle Mthembu uveza ukuba ezinye zezingqinamba ababhekana nazo ukudicilelwa phansi kwengqalasizinda kanye nokwanda kwabantu emphakathini. Phakathi enama challenges ngamanzi la iwo 13 ngesikhathi bekhala ngokuthi amanzi awaphumi, infrastructure ikhona ke sizobheka indlela esingabalekelela ngazo ukuze bekwazi nabo ukuthola amanzi, si-identify neyinkinga ekumele siyixazulule njengomasipala. Ngicabanga ukuthi inkinga nje yodwa lehlala isisho yokuvandalize infrastructure kwamasipala nokwanda kwemizi bakhona endaweni bese strainer isupply yamanzi, izona inkinga inemain esihlangabezana nazo. Kubi kuthobeka Dladla ezindabeni ze1KZN TV ngiseDanhouse. Kuvele okuningi kuleli sonto ngesikhathi ofakazi abagqamile embuthweni amaphoyisa kuleli bethula obabo kubufakazi bahlonyana ngembuzo ngesikhathi bevele phambi kwekomiti elikhethekile lasePhalamende likazwelonke. Labo kube ungqongqosho amaphoyisa uSamisi uSenzo Mchunu kanye nalowo wabongqongqosho wawo futhi amaphoyisa uBheki Cele. Kanti baphawulile abantu bakuleli ngamakati esakeni abekhishwa phambi kwaleli komiti kuleli sonto. Mina ngokubuka kwami iMadlanga Commission yenza kahle kakhulu umsebenzi uncomekayo, kodwa kusenesikhathi uma ubuka ukuthi indlela esebenza ngayo kusekude ukuqagula ukuthi kuzokwenzakalani, ngoba ziningi izinto eziqhamukayo futhi iqhamuka ngenhlangothi ezahlukene. Uyabona njengamanje nje uthola ukuthi uBheki Cele uGeneral uBheki Cele uqhamukene ukukhulu ibhomb nje kukhulu kakhulu esho khona ukuthi previous years kwenzakalani. So hey kunzima okwamanje, ake silinde ukuthi ithini iCommission okwangempela, ngoba nayi i-ad hoc committee le iPhalamende likhuluma izinto eziningi, liveza okukhulu okubonakalayo ukuthi yabona uma singaqaqula manje kuningi okusazovela ebesingakulindeli ukuthi kungavela. Njengelunga lomphakathi o concerned by analyzing issue yeMadlanga Commission ne ad hoc, ngokwami ngibona ukuthi angezifane neCommission kaZondo, the way izinto ehandlishwa ngakhona, the way sekurevealwe ngakhona yonke lento le engcolile uhulumeni wethu. And our politicians, they must bear in mind that the whole world is watching. We've got a crisis, the unemployment, drugs, crime. So now it's clear that the current government is not fighting crime. The current government is the one that is leading the situation is now in South Africa. If at all we don't take these things seriously as the citizens of this country, we are going down. General Mkhwanazi, the country is going down. Many way breakthrough iMadlanga Commission. Mawuzama ukubuka kuningi obekwenzeka eSouth Africa thothi abantu abekho aware ukuthi ukuperforma kama government entity wayangenzi kahle kanti abebanga ngobhongwane. Yes, best nakho ukubona kumanye ama department ukuthi akhamba kahle, kodwa ukuthi ama assumption afani nento ngakuyizwa. Kodwa ke after iMadlanga Commission kunezinto eziningi esizibonile. Sabona futhi nokuthi government akazi bekhona into ama hand over kuma department. Mazubuka ubufakazi bacela nobufakazi bandosi buyakhombisa ukuthi ayikho into ama hand over yokusebenza kubuka iplan ye-department abakuyo ukuthi buka kanjani kuya phambili. So ngicabanga ukuthi inikela abantu base-South Africa isithombe sokubona ukuthi abantu abahleli khulumeni akusibo abantu abangathembela kubo, ngoba bakwazile ukuthi isystem
kube nabantu abakwazi ukuhlala kuyo bayicontrol kufe nabantu in a watch of abantu bayi-government. So ivusa amehlo abantu base-South Africa bakwazi ukuthi babuke ukuthi politics esikuyo ngeke isakwazi uku-achieve esikudingayo. And okunye okubalulekile ekumele sikwazi ukubuka abantu kumele babuke ukuthi ukulandizwa ngeke kusadinga abantu abayenzela afika la likhona. Ngizocosha nokuncane nje ukukhona bimandla ngakuvelena ukuthi people asebekwazi ukuthinta imali around 1 million to 2 million. Sine challenge around Mitali la kune deficit uyavalwa. IDC come up with 8.4 billion to rescue abantu about 3 to 4,000. So bese uyayibuza ukuthi bangabantu about 2-3 South Africa bane mali above mali kwazi ukurescue abantu aba more than 4,000. Yasikhombisa ukuthi you don't have a government. Kahle kahle kuba zange kutshontshwe kakhulu futhi kubanjwe libhojozwane yonke ama department. South Africa ibidinga ikhuphu. Kodwa sidinga ukuthi ama systems asafuna ukuneswa bheka obaningi abantu abaphakathi kwi system esingazi ukuthi ba right or abekho right. Asiphinde sithi shelele ezitolweni nabesilo siyabuya futhi nezinye izindaba. Asibonge siphinde sinamukele futhi kwindaba zethu ze1KZN TV. Nazo ke izona ehamba phambili namuhla. Ubungazwa impumelelo kaNdlunkulu kwaLinda uZulu. Eyaserenkonyeni ikhala ngemfucuza kanti wasondini kuyokuhlomisa abantu la. Ake sibheke ezimakethe. Izimakethe zivalwe irand lakuleli lingu 17.81 cents kuyidola laseMelika, belingu 23.8 cents kupondo yaseBrithani, lingu 20.10 cents kueuro yaseEurope. Tenge golide bingu $4,089.41 cents ounce, kuthi intengo ngahluziyo yona zivalwe imarket ngu $65.99 umphongolo. Ake sibheke engosini yezemidlalo. Umqeqeshi wegama lakhe United uMpumelelo Mpono ubona kumdlalo wokuqala obungane neSinenkane FC ubatshengisile bekade befuna ukubona njengoba beqhubeka namalungiselelo okuqala kwesizini eHollywood Bets Men's Regional League. ISinenkane FC iguqise United ngamagoli 3 keqandeni kumdlalo obubanjelwe ke uGu Sports and Leisure egama lakhe. Akhiphene inkani yamaqembu ebhola enkundleni yase uGu Sports and Leisure ilungiselela isizini entsha yeHollywood Bets. For the first 15-20 minutes, we were able to respect to Sidlala Noban. But besides that, there were positives today because young that as long as he prepare going forward with pre-season yet, bakwazile ukuthi namhlanje sibone ukuthi bayakwazi uku-initiate because the most important thing as a coach ukubona into enziwe ejimini ukuthi iyenzeka yini on game situation. They are happy, they are comfortable, they are football players. I think ama negatives ngaba ukuba irespect ukuthi umudlala nomuntu owesigaba ongaphezulu kwakho umdlali umnika inhlonipho engenasidingo. So mhlambe ngathi nje iyona into ebeyinegative le. Umqeqeshi wegama lakhe United uthi iqembu lakhe livivele isizini ezoqala. So isizini yabo last season it was a season yabo ukuthi bajwayele to get used to ukudlala Hollywood. It was very good to survive liya season ngoba ibinzima for bona, but as youngsters and as athletes asakhula they have to learn to go through those situations ezinzima so that they'll be able to mase be achieve bazuthi basuka kuphi. So azange sithuse thina sase technical team and coaches azange sithuse. Our aim with the management was to make sure we are not relegated. Most of my friendly games that we saw with the local based teams as a Kamalak ngoba besifuna while sidlala sibe sibheka abadlali because i-aim yethu kakhulu ukuthi sibe local based kube abadlali basegama lakhe abaningi abadlalela igama lakhe United. For now nje we've only got 3 players abangaphandle kwasegama lakhe, the rest are from gama lakhe, so sizama leo relationship. So pre-season it went very well. We've been preparing very hard. Besicashile last time sasibonakala usenzani kuloku besiphansi komhlaba, so we are ready for this season. Kanti abeqembu leSinenkane FC bathi yize zikhona izinkinga ababhekene nazo kodwa umdlalo omuhle kumele uqhubeke. There are so many problems, but not problems enza ukuthi team ingadlali kahle. I think
from izinto ebezenzeka nge-pre-season. We had players that we had last season who were taken by Amanyama teams, but in our preparations we were still using those players. But after kuvelile ukuthi we cannot go and play ama playoffs, that is where now we lost those players. So most of the players are new. So whatever we are doing, we are still trying to get the team right, because we never changed the team. But after we never went to our playoffs, that's where it's been a problem. Yoguti, we have to recruit other players, because about 8 or 7 players who were starters are no longer there. That's what we are trying. Yes, a game we promise kuzoba noshintsho from indlela esiqale ngayo. Ntando yenkosi Dlamini ezindabeni ze1KZN TV. Ngibika ngisegama lakhe. Ake sibheke nasi isimo sezulu. Nina bomlilo othathu oshubuhanguhangu washisa ikhotha zasedlebe kokoshane esemabedlane. Okamzimba umntwana nethimba lonke le indaba sithi khumu. Abethuli bethu bezindaba baxhaswe iThuli's Bayview Bridal. Ungabashayela kulezi zinombolo ezivelile